Ayikho into eyenzekayo engenaso isizathu. Lesi mhlawumbe isitatimende esiqonde ngqo kakhulu futhi ngasikhathi sinye esikhathaza kakhulu ozosizwa namuhla. Phela uma kungekho okwenzeka ngengozi, khona ke yonke imiphumela oyibonile kuze kube manje, konke ukunqoba, konke ukwehla, yonke imali okufanele ikhokhwe esinqamule isikhathi, nayo yonke into eyenzeka ngezikhathi ezifanayo, ilethwe kuwe. Kuyamangaza ukucabanga ngalokhu, akunjalo? Ingqondo iqala ngokushesha ukuphikisa, ngeke kwenzeke. Ngingeke ngikhethe ukuhlupheka, ukwehluleka, ukukhohliswa, noma ukwenza amaphutha. Kodwa-ke, indawo yonke ayisabeli kulokho okusho ukuthi uyafisa. Isabela kumaza owakhiphayo. Lonke ubukhona bakhiwe amandla. Ngaphandle kokukhetha. Umzimba wakho, umkhathi, isihlalo ohlezi kuso, ingcebo oyifisayo, ngisho namathuba abukeka ephuma endaweni engenalutho. Konke kudonswa yi-vibration ethile. Futhi i-vibration yakho ichazwa yilokho okuzwa ngokomzwelo, okucabanga ngakho engqondweni, nokwamukela njalo njengeqiniso. Akukho ukuvela kwangaphandle okuqina ngaphambi kokuba kuqale ngaphakathi kuwe. Ngiyakhumbula isikhathi lapho ngangisebenza khona njengesicishamlilo. Ngangihola cishe izinkulungwane ezimbalwa zamadola aseMelika ngonyaka futhi ngikholwa ukuthi lokhu kwakuyisiphetho esiphelele samakhono ami. Kwakubonakala kungenayo enye indlela. Ngesinye isikhathi umuntu ogama lakhe linguRaymond Stanford wangipha incwadi ethi Think and Grow Rich. Ngangazi ngokuphelele ukuthi okuqukethwe yiyo kuzoguqula kakhulu umbono wami. Yangiletha ekuqondeni ukuthi ngisho namuhla kuyisisekelo sazo zonke izimfundiso zami, akuyona imvelo ekubumbayo, kodwa nguwe obumba imvelo ngamandla akho okudlidliza. Wake wazibuza yini ukuthi kungani abantu abathile bebonakala benenhlanhla ecishe ibe eyisimangaliso? Konke abakwenzayo kubonakala kuhamba kalula, izindlela ziyavuleka ngesikhathi esifanele, amathuba avela ngesikhathi esidingeka kakhulu. Futhi, ngasikhathi sinye, kukhona abanye abantu, kungakhathaliseki ukuthi bazama kangakanani, ababonakala behlala behamba ngokumelene nomsinga. Iqiniso liwukuthi lesi simo asinazo nhlobo izinto ezihambisana nenhlanhla, isiphetho, noma izinto ezenzeka ngengozi. Ubukhona abudlali amadayisi. Bumane bubonise lokho wonke umuntu akhipha ngamandla. Akukho okuvelayo okungahleliwe, yonke into yakha ukusabela okudlidlizayo. Abantu abaningi baphila njengokungathi izinto zibenzeka, kodwa iqiniso liwukuthi yonke into iqala ngenxa yesenzo sabo. Kukhona isimiso esilawula lesi simo, umthetho oqonde ngqo, njengokudonsa kwamandla adonsela phansi. Ungase ungakuqapheli, kodwa akwenzi iphutha. Akubonisi ukubandlulula, akukhiphi izahlulelo, akwabeli imiklomelo, futhi akufaki izijeziso. Kumane kuhambisane namaza owagcinayo. Zicabange njengomthumeli ophilayo, osakaza ukudlidliza ngayo yonke imibono, yonke imizwa, yonke inkolelo oyikhulisa. Futhi indawo yonke, njengesiteshi somsakazo esingenasici, ibuyisa umbala ofanayo wamandla. Uma amandla akho edlidliza ngesaba, indawo yonke iyaphindaphinda ngezimo ezijulisa lokho kwesaba. Uma ikhipha ukuphepha, inikeza okuhlangenwe nakho okugxilisa ukuphepha. Nami ngakubona lokhu ngeso lami ngaphambi kokuba ngiqonde ukuthi kwakwenzekani ngempela. Kwakukhona izinsuku lapho ngivuka ngikhathele, ngidumele, ngicabanga ngabo bonke ubunzima, ngalokho engangikushoda, futhi ngingazi, ngichitha usuku lwami lonke ngikhuthaza izizathu ezengeziwe zokuzizwa ngendlela efanayo. Akukho okwathuthuka, isiminyaminya somgwaqo saba sibi kakhulu, ukuxhumana kwabantu kwaba lukhuni, nomzimba wami wawuzizwa unzima nakakhulu. Kwakungathi umhlaba wonke uyangihlelela. Nokho, umhlaba wawungamelene nami, yimi engangisakaza umyalezo ongalungile. Amaza ami ayelungiswe ekushodeni, futhi indawo yonke, ngokuhambisana, yaletha okwengeziwe ngaleso simo. Qaphela, indawo yonke ayiqondi amagama, ihlola amaza. Ungasho ukuthi ngifisa inala inkulungwane yezikhathi, kodwa uma ukungaphumuli kwangaphakathi, ukukhathazeka, nokungakholwa kugqame, lowo umyalezo ezowuthatha. Ayisabeli kulokho othi uyakufisela, kodwa kunalokho kulokho ozibona uyikho.
Ngalesi sizathu akunakusebenza ukuveza ukuthi ngiyakholwa uma enhliziyweni yakho kusesekhona ukwesaba okungapheli kokwehluleka. Lokhu kungahambisani kwamaza kudala ukuphazamiseka ekudluliseni futhi kuvimbela ukugeleza kwemvelo kwenala. Okwamanje, yima kancane ucabange isikhathi esifushane, kungaki izikhathi uzamile ukuguqula okuthile ebukhoneni bakho, umsebenzi, ubudlelwano, isimo sezimali, futhi njalo ubuyela ekuqaleni. Lokhu kuvela ngoba umzamo wakho wawukuguqula umphumela hayi umsuka. Isizathu sihlala sisekumandleni okudlidliza. Lokho esikubona ngaphandle kumane kuyisibuko salokho okudlidliza ngaphakathi. Kufana nokubheka esibukweni uzama ukuguqula isithombe sakho ngaphandle kokuguqula isimo sobuso bakho. Akunakwenzeka. Isibuko simane siyaphindaphinda. Indawo yonke yenza okufanayo. Kubalulekile ukuqaphela ukuthi ngisho nolwazi lwesayensi luqhubekela kulesi simiso. Ucwaningo emkhakheni we-P6 ye-quantum lukhombisa ukuthi umboni uguqula ukuziphatha kwezinhlayiya ngokumane aqondise ukunaka kwakhe kuzo. Lokhu kusho ukuthi ukuqonda, indlela oqonda futhi obona ngayo okuthile, kuguqula kakhulu umphumela. Yonke imibono ekhulelwe igagasi. Yonke imizwa isigqi. Futhi uma ugcina iphethini yokudlidliza ngokuqhubekayo, leyo phethini iyazibonakalisa ngesimo sezenzakalo. Nokho, kukhona isici esithize kakhulu esisebenza. Izinga lamaza okudlidliza alikalwa yilokho okucabanga ngaso ngezikhathi ezithile, kodwa kunalokho yilokho okuzwa ngokomzwelo ngokuqhubekayo. Uthando oludlulayo lunamandla okudala alinganiselwe, kodwa umuzwa oqhubekayo uguquka ube yindawo yokudonsa. Uma unikeza ingxenye enkulu yesikhathi sakho ekukhaleni, ekukhathazekeni, ekwesabeni ukulahlekelwa yizinto, akumangalisi ukuthi ubukhona bakho bubonisa ukungahambisani. Indawo yonke imane yenza umsebenzi wayo, ikhipha insimu yamandla oyikhulisa nsuku zonke. Ipsiche yomuntu nokho inamandla amakhulu kangangokuthi ingakuguqula lesi simo ezikhathini ezimbalwa. Ubunzima bulele eqinisweni lokuthi iningi lesintu alisebenzisi leli khono ngenhloso. Livumela izinto zangaphandle ukuba zilawule izimo zabo zokomzwelo, esikhundleni sokusebenzisa imizwa yabo ukuguqula izenzakalo. Futhi kulapho kukhona khona ingozi enkulu kakhulu, ngokuphendula kulokho okwenzekayo, uqina kulokho okwenzekayo. Ngokukhulisa ukubonga ngisho nangaphambi kokubona ushintsho, uyakha ushintsho. Ngiyakhumbula isikhathi lapho yonke into yayibonakala ihlukana. Ngangizama ukukhulisa ibhizinisi lami, kodwa akukho okwenzeka. Izindleko zaqoqana, amathuba anyamalala, futhi ngaqala ukuzibuza ukuthi impumelelo yami yokuqala yayimane nje iyinhlanhla. Ngelinye ilanga, ngingedwa ehhovisi elingenalutho, ngaphawula ukuthi ngangikhipha ukwesaba, ukuzisola, nokudumala. Ngabheka ngaphakathi ngazicabangela, uma indawo yonke iyisibuko, yilokhu engikukhombisa kona. Ngabe ngavala amehlo ami ngashintsha isimo sengqondo. Ngaqala ukuzizwa ngibonga ngalokho okwakungakenzeki, ngabona inkampani yami ichuma, ngacabanga abantu abajabule abasebenza nami, ngazizwa ngiqiniseka njengalowo owayesenqobile. Ezinsukwini ezimbalwa, kwaqala ukuvela amadili amasha. Kwakungaleso sikhathi lapho ngakwazi khona ukwamukela ngokujulile lokho okwakuyisizathu esiyisisekelo, ukungahleliwe akukho, impendulo ihlala iqondile kumaza akhishiwe. Ngakho-ke, sonke isimo osibhekene naso njengamanje, noma ngabe silungile noma asilungile, simane siyisabela esinamandla entweni osevele uyibonakalise ngokuqina. Akukho amaphutha, akukho zisisulu, akukho zenzakalo ezingahleliwe. Kukhona kuphela amaza nokuvumelana. Lapho usuqonde leli qiniso, kukhona okuguqukayo ngaphakathi kuwe. Umuzwa wokungakwazi lutho uyanyamalala. Ngoba uyabona ukuthi uma ngaphandle kokuzazi wakha iqiniso elingafuneki, ungakwazi ukudala ngokuqwashile eliyingqayizivele. Ngakho, ngokuzayo lapho okuthile kuphambuka kulokho okulindelekile, ungabuzi ukuthi kungani lokhu kwenzeka kimi. Kunalokho, buza ukuthi yini ngaphakathi kwami edlidlizela ngokuhambisana nalokhu. Lokhu kubuza kuguqula ngokuphelele umbono.
ngoba kususa amandla ezimweni zangaphandle futhi kubuyisele lapho kungafanele kusuke khona, enhliziyweni yakho. Indawo yonke ayenzi amaphutha esiphetho. Konke okukufinyelelayo kwenza kanjalo ngoba kuhambisana nesigqi esifanayo nalokho okukhulisa ngaphakathi. Futhi into ethakazelisa kakhulu ukuthi ngokumane uguqule ukudlidliza, yonke indawo yonke iqala ukuzihlela kabusha ezungeze lawo maza amasha amiswe. Lesi yisimiso. Lena ingqikithi yangempela ngemuva kwakho konke okubiza ngokuthi okwenzeka ngengozi. Kungithathe iminyaka eminingi ukuqonda ukuthi asikudonsi lokho esikufisayo, kodwa kunalokho esikumelele kwingqikithi yethu. Lokhu kwakha enye yokuqonda okunamandla kakhulu futhi, ngasikhathi sinye, okunzima kakhulu umuntu angabhekana nakho. Ngoba, qaphela, ukufisa okuthile kulula. Wonke umuntu ufisa ukuphila okungcono, izinsiza zemali ezengeziwe, uthando olukhulu, inhlalakahle engcono, ukuthula okwengeziwe. Nokho, indawo yonke ayisabeli ekufiseni, isabela ekudlidlizeni. Futhi ukudlidliza akuveli kulokho okufisayo, kuvela kulokho ozizwa uyikho. Uma, ngasese, uzibona njengomuntu olinganiselwe, ongafanele, noma ongenakho amakhono, yilawo maza amandla akho awasakazayo, futhi yilokho indawo yonke ekubuyisela kona. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuqala, ngangishoda ngokuphelele ngakho konke. Ngangingenalo ulwazi, ngingenazo iziqu zemfundo, ngingenayo imali. Ngangimane nje ngiyisicishamlilo sangaphambili esinenhloso nomfanekiso wengqondo owangigcina ngikhuthazeka njalo. Ngazibona ngihola inkampani ephumelelayo, ngabona ozakwethu abazimisele bexhuma nami, futhi ngabona imiphumela ebonakalayo. Futhi okubaluleke kakhulu, ngakuzwa sengathi sekuvele kuyiqiniso. Ngazizwa ngijabule, ngibonga, futhi ngiphephile njengalowo owayesenqobile. Nsuku zonke ngondla lombono ngemizwa, futhi yilokho okwashintsha isimo ngokuphelele. Ngaphansi kwezinyanga eziyi12, ngangizuzisa imali eyadlula izinkulungwane eziyikhulu zamadola aseMelika. Kwakungeyona inhlanhla, kwakungekona ukuqondana kwethuba. Kwakungukudlidlizela. Abantu bayangibuza ukuthi ngenzani ukuze ngifinyelele kuleso simo, futhi ngihlala ngisho, izenzo zami zaziyisithelo esiqondile somuntu engase ngaba yikhona. Umhlaba awuphenduli emazwini akho, uphendula esimweni sakho samandla. Akunakwenzeka ukuvela ngaphandle njengento ethile kanti, ngaphakathi kuwe, ukhombisa okuphambene nalokho. Lokhu kunjengokuzama ukulalela isiteshi somculo wakudala ngenkathi wena uqondise umsakazo wakho esiteshini serock. Ungawushintsha umsakazo kuze kube nini nanini, kodwa umsindo oyifunayo uzovela kuphela uma isizinda sithunwe kahle. Abantu abaningi bathi, ngifisa ukuba nengcebo, kodwa bona babonakalisa ukushoda. Ngifisa uthando, kodwa bazizwa benesizungu. Ngifuna inhlalakahle, kodwa basakaza ukwesaba. Umehluko ulele emandleni asekela leso sifiso. Ukufisa kuyinqubo yengqondo, kodwa ukudlidlizela kwamandla kuyisimo somoya. Futhi yimizwa edala insimo ekhangayo, hayi nje umbono ongacacile. Uma ugxila ezinsizeni zezimali, ngokwesibonelo, indawo yonke ayiqondi imishwana ethi ngifuna izinsiza. Iyamunca imizwa oyikhulisa lapho ucabanga umqondo onjalo. Uma umuzwa ukungalali kahle, umyalezo odluliswayo ukuswela. Futhi indawo yonke ehlale iphendula ngolwazi olwengeziwe oluqinisa lokho kushoda. Ngibone abantu abazikhandlayo ngokungenakukhathala, abongayo, abazinikele ekuguquleni izimpilo zabo, kodwa bahlale bekwesimo esifanayo. Lokhu kwenzeka ngoba, ngokujulile, isizinda sokulinganiselwa sisahlala. Bafuna ikusasa, kodwa bona basakaza okwedlule. Bafisa impumelelo, kodwa bahlotshaniswa nokwehluleka. Bafisa amathuba, kodwa balindele ukwaliwa. Futhi yilapho kanye inkinga ilele khona. Indawo yonke ayikuniki lokho okucelayo, ibonakalisa lokho ozikholelwa ukuthi uyikho. Kwakukhona isikhathi lapho nami ngazizwa ngiboshiwe. Ngisho noma ngangithola izinsiza zezimali eziningi kunakuqala, ngangisalokhu nginombono wangaphakathi wokungafaneleki. Kwakungathi ingxenye yami yayimemeza ithi, imfundo yakho yayinganeli. Amakhono akho awaphelele.
Futhi ngingazi lokhu kumemetheka kokungaqiniseki kwaqala ukubonakala emiphumeleni. Izehlakalo zayeka ukuqhubeka, amakhasimende aqala ukungihlukanisa, futhi ngazizwa ngiphelile amandla. Kwaba lapho kuphela ngibona lokhu kuzihlasela kwangaphakathi ezingeni lokudlidlizela lapho isimo sashintsha khona. Ngayeka ukufisa izinto ezingaphezulu futhi ngaqala ukukhulisa isimo esiphezulu sokuba khona. Ngaqala ukuqinisekisa, ukuzwa, nokwenza njengomuntu ofanele ngempela. Futhi indawo yonke yasabela. Lokhu kuyinto engivame ukuyibona kubantu abaningi. Bachitha iminyaka eminingi bezama ukuguqula imiphumela, kodwa akazivamisi ukushintsha umbono wabo ngabo uqobo. Iqiniso langaphandle akulutho ngaphandle kwesibuko somqondo wangaphakathi. Uma ngaphakathi kuwe kuhlala izinkolelo zokuswela, zokungafaneleki, noma zokuzisola, lezo zinkolelo zikhandla isizinda sakho. Futhi kungakhathaliseki ukuthi umzamo wakho wokusebenza mkhulu kangakanani, uma ukumemetheka kuseyisimo sokuvinjelwa, indawo yonke ayikwazi ukukunikeza okuthile ongalungiselele ukukwamukela. Isibonelo esicacile salokhu sibonakala kubantu abathola ngokushesha imiklomelo, izindlalifa, noma izimali ezinkulu. Bathola inqwaba yezinsiza zezimali, kodwa esikhathini esifushane babuyela ekuqaleni. Isizathu: ngoba uhlaka lwabo lwamandla luhlala lufanayo. Izinsiza zafika, kodwa umqondo wabo ngabo uqobo awuzange uguquke. Isitsha sangaphakathi sasingalungile ukuqukatha leyo nqwaba. Ukuchuma akukhona ngezehlakalo, kodwa kunalokho kuyisimo sokuba khona. Isizinda siwulimi lokubonakala. Konke okumelelayo, okuzwayo, nokuqondayo kuguquka kube ukudlidlizela okudlulela endaweni yonke. Uma unokuqiniseka ngokufaneleka kwakho, amakhono akho, ingcebo yakho, lawo mandla ayasakazeka bese eqala ukukhanga abantu, izimo, nezimo ezibonakalisa lokho kuqiniseka. Futhi okuphambene nakho kuyiqiniso ngokulinganayo. Umzuzu ozibona unganele, umhlaba wangempela usabela ngolwazi olufakazela lokho kunganele. Manje, gxila embonweni wokuthi kuzokwenzekani uma uqala ukuzibona njengomuntu osevele ephelele ngokugcwele. Hayi njengesidalwa esizofinyelela umgomo, kodwa njengomuntu osevele eyikho. Umzimba wakho uzosabela ngokuhlukile, isimo sakho sengqondo sizoshintsha, ithoni yezwi lakho izothola ukuqina okukhulu, ngisho nombono wabanye ngawe uzoguquka. Lokhu kungenxa yokuthi indawo yonke ayihlukanisi okungokoqobo kokucatshangwayo uma umuzwa ungowangempela. Ingqondo yomuntu ayihlukanisi phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela nokuhlangenwe nakho okuzwakale kakhulu. Futhi yilapho umlingo uqala khona, lapho wenza ingaphakathi kube khona impilo oyifisayo ngaphambi kokuba ibonakale endaweni yangaphandle. Ngihlala ngisho, akudingeki ukuthi uxoshe izifiso zakho, kodwa kunalokho uhambisane nazo. Umzuzu lapho ukudlidlizela kuhambisana, indlela iyavuleka. Ukuvumelana kuyakhula. Izimo ezifanele zivela ngesikhathi esiqondile. Lokhu kungenxa yokuthi yonke into ehambisanayo idlidlizela ndawonye. Lona yilona isimiso. Imfihlo ayikho ekuzingeleni, kodwa ekuyekeni kube khona. Futhi ukuvumela ukuba khona kusho ukuba khona. Ngakho-ke, zibuze, ngibonakalisa ini ngalesi sikhathi? Hayi lokho engikufisayo, kodwa lokho engikukhiphayo njengempela ngami. Ngoba yilokho kanye indawo yonke ezokubuyisela. Awubizi lokho okufisayo, ubiza lokho ozikholelwa ukuthi uyakumelela. Futhi ngokushintsha lokho oyikho, awugwemi ukushintsha lokho okubonakalayo. Yonke imizwa oyizwayo yakha umyalo. Noma yimuphi umuzwa owukhulisa ngaphakathi kuwe uthumela umyalezo ocacile nonembayo endaweni yonke mayelana nokuthi kwenziwa ini. Futhi indawo yonke ehlala ingenakucwasa, ivele isabele kuleso siyalo sokudlidlizela. Ayicabangi ukuthi lokho okuzwayo kunenzuzo noma kuyalimaza, kulungile noma akulungile, imane ikhiqize ukudlidlizela okukhanyisayo. Ukuqonda ngokomzwelo kuwulimi lokubonakala, futhi yilapho wena ubumba khona impilo yakho. Lapho uqonda leli qiniso ngokugcwele, uqala ukubona ukuthi izimo zakho zengqondo zinamandla kangakanani. Zidlula isimo nje sokuphendula okungabalulekile, ziyimandla okudala.
Ukwesaba, ukuzisola, intukuthelo, konke kuthwele isizinda esisindayo, esikhanga izimo ezihambisana nalobo bukhulu. Ngakolunye uhlangothi, ukubonga, ukuphepha, uthando, nokwaneliseka kunezidlidliza eziphakeme, ingakho abantu abakhulisa le mizwa bebonakala bejabulela uhambo olushelelayo nokuguquguquka okukhulu, ukuhambisana namathuba. Lokhu akukona ukuqondana. Kuyi-physics yamandla esebenzayo. Kwakukhona isikhathi lapho ngangikholelwa khona ukuthi ukucabanga okuhle kwakuzokwanela. Ngangiziphoqa ukusho, konke kuzolunga, nokho, ngokujulile, nganginokungaqiniseki. Ngangiphinda izitatimende zengcebo ngenkathi umuzwa wami wangempela kwakungenzi kahle. Futhi umphumela wawuhlala uphinda, akukho okubonakalayo. Kwaba ngaleso sikhathi lapho ngabona khona ukuthi indawo yonke ayiphenduli emazwini, iphendula ekudlidlizeleni okungaphansi kwawo. Uma ngimemezela ngimuhle ngokwesaba esifubeni sami, umyalo indawo yonke eyiwuqondayo ukwesaba, hayi amagama. Indawo yonke ayiliqondi ulimi olukhulunywayo, iliqonda ulimi oluzwakala ngaphakathi. Kukhona umehluko omkhulu phakathi kokucabanga ngempumelelo nokuzizwa unempumelelo. Ukucabanga kuyinqubo yengqondo, ukuzwa kuyisimo samandla. Umqondo ukhulelwa ukumelela, umuzwa unikeza amandla kulokho kumemela. Uma kungenamizwa, umqondo awulutho ngaphandle kombono ongacacile. Nokho, uma umqondo uhlanganiswa umuzwa ofanele, uthola ubukhulu obunembayo bamandla ukuze uziveze ngaphandle. Kufana nogesi okhanyisa isibani sokubonakalisa. Ucwaningo lwamanje lufakazela leli qiniso. Ucwaningo olwenziwe eHarvard lwakhombisa ukuthi izimo ezingokomzwelo ezinhle, njengokubonga nokujabula, zishukumisa izingxenye zobuchopho ezibophelele ekusunguleni, ekuxazululeni izinkinga, nempilo yomzimba. Lokhu kusho ukuthi isimo sakho somzwelo sishintsha kakhulu ukusebenza kobuchopho bakho. Imizwa yenjabulo nokuphepha ikwandisa umbono wakho futhi ikwenze uvuleleke kakhulu kumathuba. Ngokuphambene, ukuqonda kokwesaba nokuswela kuvimbela ukuqonda, kunciphise ukuqonda, futhi kukubeke esimweni sokusinda, lapho konke kubonakala kuvinjelwe. Ngakho-ke, esimweni sokwesaba, indawo yonke iyancipha. Lapho kubongwa, indawo yonke iyakhula. Ngikhumbula isiqephu esangihlaba umxhwele kakhulu. Ngesinye sezigaba ezinzima kakhulu zokuphila kwami, ngazithola ngibhajwe ezindabeni zezimali. Izikweletu zanda, futhi ngingaboni isixazululo. Ngobunye ubusuku obuthile, ngihlezi etafuleni lami, ngacabanga, angikwazi ukuqhubeka ngisakaza ukwesaba. Ngafunga amehlo ami, futhi ngaqala ukukhulisa ukubonga, ngisho nangaphandle kwesizathu esicacile. Ngazwakalisa ukubonga ngomoyampilo, ngomzimba wami, ngempilo, nangokuhlala nginengqondo ekwazi ukucabanga okungakaze kwenzeke. Ekuqaleni kwakuzwakala kungokuzenzisa. Kodwa ngaqhubeka. Futhi kwenzeka okungajwayelekile, ngemuva kwemizuzu embalwa, umuzwa washintsha kusukela kokuzenzisa waya kokwangempela. Ngaqala ngempela ukuzwa ukubonga. Kwakungenye yezimo zokukhulula kakhulu ohambweni lwami. Ezinsukwini ezalandela, amathuba aqala ukuvela. Abantu engangingakaboni iminyaka embalwa bangithinta ngamaso. Iminyango yaqala ukuvuleka. Futhi kwakungekona ukuqondana nje. Kwakungukudlidlizela. Imizwa injengamagagasi omsakazo. Uma inhloso yakho kungukujabulela umculo othulile, kubalulekile ukushintshela esizindeni esifanele. Akunamphumela ukukhala ngokuthi isiteshi serock sidlala uma uqhubeka usishaya. Kufanele ushintshe isiteshi. Futhi empilweni isimiso siyafana. Awukwazi ukulangazelela ukuthula uma ukhombisa ukucasuka. Awukwazi ukulindela intuthuko uma ukhombisa ukusweleka. Konke kuvumelana nesimo sakho somzwelo. Ngalesi sizathu, ngiqinisekisa ukuthi ukuzwa yiyona miyalo. Yikho okuthumela umfutho enkundleni yequantum. Ungaphinda ukuqinisekisa amahora amaningi, kodwa uma uvalo, intukuthelo, noma ukwesaba kuhlala ngaphakathi kuwe, umhlaba wonke uzobona lokho kuphela. Wake wazama ukumamatheka ngaphandle kwesizathu wabe usubona umzimba wakho uqala ukusabela. Leyo yibufakazi bokuthi unenkululeko yokukhetha okufanele ukuzwe.
Akukhona ukuphika iqiniso, kodwa kumayelana nokukhetha ngamabomu okuhlose ukukugcina. Ufisa inala. Uma kunjalo, qala inqubo yokuzizwa unokuphumelela ngisho nangaphambi kokuba ubone noma yimuphi umphumela. Ufuna ukuthandwa. Qala ukuhlakulela uthando ngisho nangaphambi kokuba uhlangane nomuntu. Ulangazelela impilo. Qala ukuzwa amandla ngisho nangaphambi kokuba umzimba wakho ululame ngokugcwele. Umzwelo ulandulela isigameko. Okokuqala uyabona bese uyaqonda. Lena yindlela yemvelo yokubonakaliswa kwezifiso. Inkinga ukuthi iningi labantu lenza ngendlela ephambene, balinda ukubona ngamehlo engqondo ngaphambi kokuzwa. Balinda ukuba imali ifike ukuze bazizwe bephephile. Balangazelela ukuba uthando luvele ukuze bazizwe bethandwa. Balindela impumelelo ukuba ibonakale ukuze bazizwe beqiniseka. Nokho umhlaba wonke usebenza ngendlela ehlukile. Kufanele uzwe kuqala ngoba ukuzwa okudala iqiniso elizokwenza ukubonakaliswa komphumela kwenzeke. Imizwelo ingamandla ahambayo. Futhi njenganoma yimaphi amandla, ingashintshwa. Ukwesaba kungaguqulwa kube isibindi, ukungakhululeki kube ithemba elihle, ukungabaza kube ukuqiniseka. Konke kuncike lapho ukhetha khona ukuqondisa ingqondo yakho. Ngesikhathi ngasinye, uphethe amandla okukhetha okuzwayo, futhi lokhu kukhetha yikho okushintsha indlela yokuphila kwakho. Ngakho-ke, ngokuzayo lapho okuthile kukukhathaza, noma uzizwa ubambeke esimweni esingesihle, yima isikhashana esisodwa. Phefumula ujule ubone ukuthi uzizwa kanjani. Zibuze, lo muzwa uyangisunduza yini kulokhu engikufisayo noma uyangihoxisa? Uma ukuhoxisa, kushintshe. Kushintshe ngokuqonda. Ungalindeli ukuba umhlaba ushintshe kuqala. Uma uguqula umuzwa, imvamisa yakho yokudlidliza iyashintsha. Futhi uma imvamisa yakho yokudlidliza ishintsha, iqiniso lizihlela kabusha. Leli yimfihlo abaningi abayishalazelayo. Akukhona ukucabanga okukodwa okudalayo, ngumuzwa oqhubekayo ololonga. Umhlaba wonke usabela kumzwelo wakho oyingqikithi. Ngakho-ke, uma ufisa ukushintsha okuzwayo, shintsha okuzwayo. Zwa manje lokho okulangazelela ukukuzwa ubone, kancane kancane, buthule, ngendlela ecishe ingabonakali, umhlaba uqala ukusabela kumyalo wakho omusha. Konke okuzwayo ngaphandle kumane kuyisibuko salokho okuvela ngaphakathi. Umhlaba uyisibonakaliso futhi awuqambi amanga. Ubuyisa ngqo lokho okuzwayo, okucabangayo, nokukholelwayo njalo. Iqiniso olibiza ngokuthi di impilo yami di empeleni liyisithombe semvamisa yakho yokudlidliza eyingqikithi. Futhi ngalesi sizathu, abantu abaningi bashintsha amakhaya, bashintshe imisebenzi, bashintshe ubudlelwano, kodwa baqhubeke bebhekana nezingqinamba ezifanayo ngobuso obuhlukile, amagama ahlukile, kodwa ngomnyombo ofanayo. Ngoba, ngokuyisisekelo, isibonakaliso asishintshi kuze kushintshe isithombe. Kunjengokungathi umuntu ubheka esibukweni wabe esebona ubuso obukhathele, wabe esezama ukulungisa isibonakaliso ngokugqula ingilazi, esula isandla sakhe ebusweni bayo, ezama ukuba isibuko sibonise okungcono. Lokhu akunakwenzeka. Isibonakaliso sishintsha kuphela uma ubuso bushintsha. Futhi impilo isebenza ngendlela efanayo ngqo. Ukuzama ukuguqula izimo zangaphandle ngaphandle kokushintsha isimo sakho sangaphakathi kufana nokuzama ukulungisa isibonakaliso ngaphandle kokuthinta umthombo. Konke okubonayo kuwumphumela walokho oyikho. Isikhathi eside, nami bengingakuqondi lokhu. Benginekela ukuthi kufanele ngisebenze kanzima, ukuthi kufanele ngizame kakhulu, ukuthi inkinga ibisemkhakheni wangaphandle. Ngakho-ke, uma okuthile kungaphumeleli, bengizoshintsha isu lami, ngishintshe indawo yami, ngifune abathintekayo. Kodwa imiphumela yahlala ifana. Bengingaboni ukuthi inkundla yangempela yesenzo yayingaphakathi kimi. Futhi lapho ngiqonda lokhu ekugcineni, konke kwacaca. Bengizama ukushintsha umphumela kanti imbangela yahlala ingathintwanga. Ungakubona lokhu kuzo zonke izici zokuphila. Umuntu angase ashiye umsebenzi owodwa lapho engazizwanga ebalulekile athole omunye, kodwa ngemuva kwesikhathi esithile, umuzwa ofanayo ubuyela. Kungani?
Ngoba basakhipha umuzwa wokungaluleka. Bangase baqede ubudlelwano obuthile, baqale obunye, bese bebona ukuthi, ngandlela thile, isimo esifanayo siyaziphinda-phinda. Ngoba iphethini lokudlidliza alishintshanga. Amandla abawakhiphayo aqhubeka ekhanga okuhlangenwe nakho okuqinisekisa inkolelo yabo ejulile. Umhlaba wonke awuhlukanisi phakathi kokuthi kulungile nokuthi akukhoqile, uvele ubonakalise. Uma ukwesaba kuhlala ngaphakathi kuwe, umhlaba uzoba indawo esabisayo. Uma ukuzethemba kukhona ngaphakathi kuwe, umhlaba uzobonakala ugcwele amathuba. Konke kuncike kusihlungi sokudlidliza lapho ubuka khona. Kufana nokufaka izibuko ezinemibala, uma izibuko zibomvu, konke kuzobonakala kubomvu. Ungaxabana nomhlaba, ukhononde ngemibala, usole abanye, kodwa akukho okuzoshintsha uze ususe lezo zibuko. Abantu bacabanga ukuthi kudingeka bashintshe indlela abanye abaziphatha ngayo ukuze bajabule. Bafuna umlingani wabo ashintshe, umphathi wabo ashintshe, uhulumeni ashintshe, isimo sezulu sishintshe. Kodwa amandla okuguqula ahlala entweni elula kakhulu futhi eseduze kakhulu, ahlala ekushintsheni imvamisa yakho yokudlidliza. Uma uguqula amandla osabela ngawo ezimweni, izimo zishintsha ukusabela kwazo. Ngoba isibuko singabonakalisa kuphela okusiphambi kwaso. Ngikhumbula isikhathi esisodwa lapho ngidlula esikhathini sokucindezeleka okukhulu. Konke kwabonakala kuhamba kabi ngasikhathi sinye, amabhizinisi engaphumeleli, izikweletu, izibopho ezinqwabelene. Ngangingenele ekukhungathekeni. Ngolunye usuku, ngabona ukuthi njalo ekuseni, ngivuka ngicabanga ngezinkinga. Kwakuyinto yokuqala efika engqondweni yami. Futhi yilokho engangikusakaza. Ngakho-ke, nganquma ukwenza isivivinyo esisodwa. Esikhundleni sokuhlala enkingeni, ngaqala ukucabanga ngalokho okwakusebenza. Ngabonga engqondweni yami ngayo yonke into encane eyayisilungile. Ikhofi elifudumele, uphahla phezu kwekhanda lami, impilo yami. Ekuqaleni kwabonakala kuyinto engaqondakali. Kodwa ezinsukwini ezimbalwa, ngabona okuthile okungajwayelekile, amandla ami ayeshintshile. Futhi lapho amandla ami eshintsha, abantu baqala ukusabela ngokuhlukile. Ngathola izingcingo ezingalindelekile, izimemo, amathuba ayebonakala evela kungazelelwe. Kodwa akukho okwavelala kungazelelwe, kwavela esibukweni esashintsha ngoba isithombe sishintshile. Leli yiphuzu cishe akekho olibambayo, umhlaba awenzeki kuwe, wenzeka kusuka kuwe. Konke okubonayo kuukwandiswa kwemvamisa yakho yokudlidliza. Uma uzwa uthando, uqala ukubona izizathu eziningi zokuthanda. Uma uzwa ukwesaba, uqala ukubona izizathu eziningi zokwesaba. Isibuko simele siyakhulisa lokho osukubamba kakade. Kunesisho engithanda ukusiphinda, awuboni umhlaba njengoba unjalo, uwubona njengoba unjalo wena. Lokhu kusho ukuthi inqobo nje uma uqhubeka nokusakaza ngemvamisa yokusweleka, inala ayikwazi ukubonakala, hayi ngoba ayikho, kodwa ngoba awuhlelile ukuyibona. Kufana nokuzama ukushuna esiteshini somsakazo esisakaza ku-105 nengxenye yesikhombisa, kodwa isishuni sakho sibekwe ku-97 nengxenye yesithathu. Isignali iyasakazwa, kodwa awukwazi ukuyizwa uze uzihlele wena. Ngakho-ke, uma uguqula indlela ozizwa ngayo, umhlaba wonke uqala ngokushesha ukuhlela kabusha izigameko ukuze zibonakalise lesi simo esisha. Ngesinye isikhathi, abantu balindela izimpawu ezinkulu, kodwa inkomba yokuqala yoshintsho ayibonakali kakhulu. Yizigameko ezincane, inkinga eyodwa exazululeka kalula, umuntu oyedwa onobungane owehla endleleni yakho, umbono owodwa ovela ngesikhathi esifanele. Lokhu akuyona into nje yokuvelela, yikuvumelana kokudlidliza. Impilo akuyona amandla angahleliwe akusunduza ukusuka ohlangothini olulodwa kuye kolunye. Yimpendulo eqhubekayo yemvamisa yakho yokudlidliza. Unguwe okhuphayo nongamukelayo. Umhlaba kumane kuyisikrini lapho amandla akho abonakaliswa khona. Ngakho-ke, uma lokho okubonakaliswayo kungajabulisi, ungazisoli isikrini, shintsha ifilimu. Futhi ifilimu yakhiwe ngemicabango, imizwelo, nezinkolelo.
Uma nje uqonda lokhu, umuzwa wamandla nenkululeko uqala ukuvela ngaphakathi kuwe. Uyaqonda ukuthi akudingeki ulwe nesibonakaliso, akudingeki uzame ukulawula izimo, abantu, noma isikhathi. Konke okudingayo ukuvumelana ngaphakathi nalokho ofisa ukubona ngaphandle. Umsebenzi owodwa ongabonakali kodwa oguquguqula kakhulu. Ngoba lapho imvamisa yokudlidliza ishintsha, iqiniso alikwazi ukukhetha ngaphandle kokushintsha nalo. Isibuko asikaze sihluleke. Sinembayo, sithembekile, futhi asibandlululi. Futhi ngalesi sizathu, akukho okwenzekayo okungaphezi kumane kuvumelana. Wonke umphumela ubufakazi obubukhoma bemvamisa yokudlidliza oyigcinile. Uma ufuna isibonakaliso esihlukile, ungaceli isibuko sishintshe mamatheka kuqala. Silungiselwe ukukholelwa kuphela kulokho amehlo ethu angakubona, lokho izandla zethu ezingakuthinta, lokho izindlebe zethu ezingakuzwa. Sifundiswe ukuthi iqiniso yilokho nje okubonakalayo, okungalinganiswa, okungaqinisekiswa. Kodwa iqiniso ukuthi konke okukhona emhlabeni obonakalayo kwazalwa kuqala kokungabonakali. Konke. Sonke isakhiwo esisha, wonke umqondo ohlakaniphile, yonke impumelelo. Ngaphambi kokuba ibe yinto ebonakalayo, kwakumane kuwumqondo, isithombe, imvamisa yokudlidliza egcinwe umuntu okholwa yikho ngisho nangaphandle kobufakazi bangaphandle. Iqiniso elibonakalayo kumane kuwumphumela oprintiwe womhlaba ongabonakali. Cabanga ikhamera yakudala nefilimu layo. Okubonakala esithombeni kumane kuyisibonakaliso senegative ngaphakathi kwekhamera. Uma inegative ingacacile, isithombe sizovela singacacile. Uma ifoto licacile futhi libukhali, liyoba lihle lingasoleki. Kodwa iphutha abantu abaningi abalenza ukuzama ukulungisa isithombe ngemuva kokuba sesithuthukisiwe, ukuzama ukulungisa okubonakalayo, bengaqapheli ukuthi amandla angempela alele kuyinegative. Impilo injalo ncamashi. Iqiniso elibonakalayo liphepha lesithombe. Umhlaba wakho othize, imibono yakho, imizwa yakho, nezinkolelo zakho umele isisekelo. Inselele enkulu ukuthi bambalwa kakhulu abantu abafunda ukulungisa lesi sisekelo. Ngikubone lokhu kwenzeka kaningi. Lapho izimo zazibonakala zingezinhle, ngabe ngibheka ngaphandle, ngifuna ukushintsha okwakukhona, umsebenzi wami, indawo, abantu abangizungezile. Nokho, noma ngabe ngasishintsha kangakanani isimo, iphethini yayiqhubeka. Lokhu kungenxa yokuthi isimo sasiwumphumela nje, hayi imbangela. Umhlaba obonakalayo unjengefoto elidala, irekhodi elibambezelekile lalokho osukucabangile ngaphakathi. Lokho okuzwa namuhla, lokho okukholelwa kukho manje, yilokho okuzovela kusasa. Futhi ukuqonda lokhu kushintsha ngokuphelele indlela ophila ngayo. Abantu abaningi bazama ukushintsha impilo ngokuphendula kulokho abakubonayo. Babheka isitatimende sabo sasebhange bese beba nokwesaba. Babheka imizimba yabo bese bezizwa bedumazekile. Bacabanga ngobudlelwano babo bese bezwa isizungu. Futhi ngaphandle kokuhlose, baqinisa lokho kanye abangakufisi. Lokhu kwenzeka ngoba imizwa iyisidakamizwa sokudala. Lapho uzwa ukuntuleka kwento ethile, uxhumana nomkhathi, imvamisa yami yokudlidliza ihambisana nokungabikho. Futhi umkhathi umane ubuyisa okungabikho okwengeziwe. Ngikhumbula isikhathi lapho nami ngawa kulesi sikibe. Ngabe ngihlaziya imiphumela yenhlangano yami futhi ngibone ubunzima kuphela. Nsuku zonke, ngabe ngivuka ngikhathazekile ngezikweletu, ngiqinile, ngiphinda engqondweni, lokhu ngeke kuqhubeke kanje. Kodwa konke kwahlala kunjalo ncamashi. Ngelinye ilanga, ngabona ukuthi ngangizama ukushintsha isibuko ngaphandle kokushintsha ukudlidliza. Ngakho, nganquma ukwenza ngendlela ehluke ngokuphelele. Esikhundleni sokugxila kulokho okungasebenzi, ngaqala ukucabanga ukuthi kuzoba njani lapho konke kuhambisana. Ngezwa umuzwa wokuphumula, wokuchichima, wokuphepha. Futhi into engavamile yaqala ukubonakala. Ngaphandle komzamo wami, kwavela amaklayenti amasha, kwavuleka amathuba, futhi kancane kancane isithombe saqala ukuguquka. Kubalulekile ukuqonda ukuthi okungabonakali akulingani nokungelona iqiniso.
Eqinisweni iqiniso liphikisana nalokho. Okungabona umthombo walokho okuqinile. Lokho okubona ngeso lengqondo kuyisigaba sokugcina senqubo. Yilokho okusuvele kuqediwe. Uma ufisa ikusasa elihlukile, udinga ukwenza lapho kwenzeka khona ukudalwa ngaphakathi kuwe. Kulesi sikhala esithule, esifihlekile, esitholakala kuwe kuphela, lapho konke kubonakala khona. I-P6 yesimanje isivele ikhombisile ukuthi konke okubonakalayo kungamandla ngezivinini ezihlukile zokudlidliza. Futhi uma konke kubuyela emandleni, khona-ke lokho okubiza ngokuthi iqiniso elibonakalayo kumane kungamandla agxiliswe, alolwe ukwazi kwakho. Lokhu kusho ukuthi lapho ugxila kulokho okufisayo ngokucaca okungokomzwelo, wenza kabusha ngokoqobo insimu yamandla ekuzungezile. Unikeza imiyalelo endaweni yonke mayelana nokuthi yini okufanele ibe yinto ebonakalayo. Nokho, nansi iminingwane abantu abaningi abayishaya indiva, ukwazi komuntu kunomkhuba wokubambelela kulokho osekukhona. Kubambelela ebufakazini, futhi lokhu kuncika kubufakazi obubonakalayo kudala umjikelezo ongasebenzi. Ngoba uma ukholwa kuphela kulokho okubonayo, ungadala kuphela okwengeziwe kwalokho osekukhona. Kufana nokushayela ubheka kuphela esibukweni sangemuva, ukhiqiza okwedlule, ngisho noma ufisa ukuya ekusaseni elihlukile. Nginomkhuba wokuqhathanisa lokhu ne-thermostat. Uma indawo iphola, i-thermostat yenza ukushisa kusebenze ukuze kubuyiselwe ukulingana. Ukudlidliza kwakho kusebenza ngokufanayo. Lapho ugxila entweni engathandeki futhi uhlangabezana nomuzwa oqinile ohlobene nayo, isilawuli sakho sangaphakathi sizama ukuxegisa, kodwa uma uqhubeka kumzwelo osindayo, ugcina indawo yangaphakathi ibanda. Futhi inqobo nje uma ingaphakathi lakho lihlala libanda, umhlaba wangaphandle uzoqhubeka ubonisa lokho kubanda. Bakhona abantu abathi, ngizokholwa uma ngibona. Kodwa abakhi beqiniso bomhlaba bebegcizelela okuphambene, ngibona ngoba ngikholwa. UThomas Edison wacabanga ngesibani sokukhanyisa ngaphambi kokuba sikhanyise. U-Orville noWilbur Wright bazizwa bephaphamile ngaphambi kokuba benze indiza isuke. USteve Jobs wacabanga ngocingo olubizwa nge-iPhone ngaphambi kokuba kube khona ubuchwepheshe obanele bokulukhiqiza. Bazwa okungabonakali njengokungathi sekuyiqiniso, futhi okungabonakali kwaba yiqiniso. Nawe ungakwazi ukukwenza lokhu. Imfihlo ukuqala ukunikeza ukubaluleka okukhulu kulokho okungabonakali kunalokho okubonakalayo. Lapho okuthile kungakabonakali okwamanje, kulesi sigaba lapho unamandla amakhulu phezu kwakho. Kule ndawo lapho ungabumba khona, ulungise, uqinise isithombe ngemizwa nangomgomo. Umhlaba obonakalayo uhamba kancane, unzima, futhi usuvele umi kahle. Okungabonakali kushesha, kuyashintshashintsha, futhi kungokwakho ngokuphelele. Konke kuqala ngaphakathi. Uma ufuna ukushintsha isibuko, ungaphikisani nesibuko. Vala amehlo akho bese uguqula isithombe sangaphakathi. Dala umuzwa ohambisana nempilo ofisa ukuyiphila. Zizwe manje lokho obungakuzwa ukuba usuvele ukufeziwe. Umsebenzi wakho akukhona ukuphoqa into, kodwa ukubumba amandla. Futhi lapho amandla eshintsha, into ayinakho okunye ngaphandle kokulalela. Lobu ubuciko bangempela bokudala ngokuqwashisa. Yikhono lokubona ngale kwalokho amehlo akubonisa kona, ukwethemba okungabonakali, ukuqonda ukuthi okubonakalayo kuvela ngaphakathi. Uma uqonda lokhu, okungenakwenzeka kuyaphela. Ngoba okungenakwenzeka kumane nje yilokho okungakacanjangwa ngentshiseko eyanele. Konke okubonakalayo namuhla kwake kwangabonakali. Futhi konke ofisa ukukubona ngeso lengqondo sekuvele kukhona, kumane nje kulindele ukuba ukubone kuqala, hayi ngamehlo, kodwa ngemvamisa. Kufika isikhathi ohambweni lapho udinga ukuyeka ukucabanga, ukuyeka ukuhlela, ukuyeka ukulinda izimo ukuba zibe zinhle, bese umane unqume. Ukunquma yikho okushintsha konke. Akukhona ukunquma okungabazayo, akukhona ukunquma okugcwele mhlawumbe, kodwa isinqumo esiphelele, esidlidlizayo, esisungula umugqa omusha weqiniso. Impilo iphendula ngamandla lapho unquma ngokukholwa.
Yilapho umkhathi uqala ukusebenza nawe, uveza izindlela ezazibonakala zifihliwe ngaphambili. Ukungabaza kungesinye sezidlidliza ezikhubazayo kakhulu empilweni, ngoba kuthumela isignali engacacile, ngomzuzu owodwa uyifisa, ngomzuzu olandelayo uyayikungabaza. Futhi umkhathi, njengokujwayelekile, uphendula ngesilinganiso esifanayo, ngokungaqiniseki, ngokubambezeleka, ngemiphumela engahambisani. Ngakufunda lokhu ngokucacile lapho ngishiya umsebenzi wami emnyangweni wezicishamlilo eToronto. Ngesikhathi leso, ngangithola isamba esincane, cishe izinkulungwane ezimbalwa zamadola aseMelika ngonyaka, futhi ngazikholisa ukuthi yilokho okungenani engangingakufisa. Ngosuku oluthile, ngemuva kokufunda incwadi ethi Think and Grow Rich, okuthile ngaphakathi kwami kwashintsha. Ngabona ukuthi uma ngiqhubeka ngenza ngendlela efanayo, ngizoqhubeka ngithola imiphumela efanayo. Ngabe senginquma. Ngangingakwazi ukuthi kanjani, ngangingenalo uhlelo oluningiliziwe, ngangingenalo isiqiniseko nhlobo. Kodwa ngakhetha ukungahlehli. Lesi sinqumo sangena ngaphakathi kwami njengesiqondiso esithule, imvamisa eqinile, futhi umkhathi wasabela cishe ngokushesha. Kwaqala ukuvela abantu, kwavela imiqondo, futhi amathuba ayebonakala engafinyeleleki ngaphambili avela obala. Yilokhu abantu abaningi abangakuqondi, indlela, ukuthi kanjani ayilokothi ihambe ngaphambi kwesinqumo. Indlela iwumphumela. Umzuzu lapho unquma khona ngempela yisikhathi lapho umkhathi uqala ukuhlela kabusha izingxenye ebhodini. Ngesikhathi ulindele isiqiniseko, ulindele isiqinisekiso, ulindele othile ukuqinisekisa, amandla ahlala ehlakazekile. Ukucaca kuzalwa ekuzibophezeleni. Indlela ivezwa kuphela ngemuva kokuba wenzile isinyathelo sokuqala. Cabanga ngalokhu, kungaki izikhathi ongazigwema ukwenza okuthile ngenxa yokwesaba ukwenza iphutha. Kungaki izikhathi ongazikungabaza futhi ubambezele isifiso, ulindele ukuzizwa ulungile. Ukulungiselela akuveli ngaphambili, kuphumelela. Ngoba lapho unquma ngokuqinile, ukudlidliza kwesinqumo kudala insimu entsha yamathuba. Amandla ahambisana. Abantu abalungile baqala ukukuthola. Izimo zivumelana nentando yakho. Konke kuqala ukusebenzisana ukuze kuzuze wena. Kodwa kubalulekile ukuthi isinqumo siphelele. Isinqumo esingaphelele sinjengokushintsha okuguquguqukayo, ngezinye izikhathi kuvuliwe, ngezinye izikhathi kuvaliwe. Umkhathi udinga isibonakaliso esingagunci. Futhi lesi sibonakaliso asiveli emazwini, kodwa emandleni owagcinayo. Ukunquma akukhona nje ukusho ukuthi ngikufisa lokhu, kungumzwa wokuthi ayikho enye indlela ngaphandle kwalena. Ukuvala iminyango yokungabaza nokuqhubeka sengathi ikusasa selivele linqunyiwe. Lapho wenza isinqumo sangempela, ukwesaba kungase kuzame ukunyenyela, kodwa akusenamandla. Ukungaqiniseki kuzama ukungena, kodwa akutholi indawo. Kufana nokushintshela kwenye imvamisa yomsakazo, umsindo usakhona, kodwa awusawuzwa. Okukugcina ungafi ukudlidliza kokukholwa, noma ngabe umhlaba ungakashintshi. Futhi kuleli qophelo lohambo lapho ngifuna ukumema khona entweni elula, kodwa enamandla. Uma lokho engikuchazile kuze kube manje kunengqondo, uma okuthile ngaphakathi kuwe kuqala ukudlidliza ngendlela ehlukile, bese uqhubekela esinyathelweni esilandelayo. Thofoza inkinobho yokuthanda bese ubhalisela isiteshi. Akukhona nje ukwenza kwedijithali, yisimemezelo esinamandla. Kuyindlela yokufanekisa yokuxhumana nomkhathi, ngikhetha ukuqhubeka nokukhula kwami. Ngikhetha ukwanda. Amandla alandela inhloso, futhi lesi senzo esincane nje sokwenza isinqumo, noma ngabe sincane kangakanani, singaba yisiqalo soshintsho olukhulu kakhulu oluphathelene nokudlidliza. Ngoba konke ukuguquka kuqala ngalendlela, ngokukhetha. Futhi lokho kukhetha kufanele kuzwakale, kungagcini nje ngokucatshangelwa. Kulapho ubona khona ukuthi kukhona okungaphakathi kuwe okushukumayo, futhi lokho kushukuma kube yisigqi esisha sobukhona bakho. Akukho kuguquka okukhulu okwenzekayo uze wena, ngeqiniso eliphelele, unqume ukuthi kuzokwenzeka. Ngaso leso sikhathi esiqondile, amandla omkhathi akhothama phambi kokuqina kwakho. Awudingi ukuqonda indlela. Udinga nje ukukhetha ukwamukela.
Ngoba indalo ithanda abanesibindi, labo ababeka ukholo lwabo ekudlidlizeni kwangaphakathi ngaphezu kwezinto ezibonakala phezulu nje. Futhi lapho uzivumela ukuba uqhubekele phambili, uzimemezela uthi isinqumo sami sikhona manje, amandla angabonakali aqala ukusebenza ngokucophelela, ephakamisa amazinga abekhona nje ngaphambili futhi evula umzila osasele ufihlekile kuwe. Lokhu yikona okwehlukanisa kakhulu phakathi kwalabo abakhona nje ngokungenzi lutho nalabo abakhela ngenhloso, amandla okuxazulula ngethemba nangaphambi kwenselelo. Ukuzimisela kungumngcele phakathi kobuwena bamanje nobofisa ukuba yibo. Umzuzu nje osunquma ngawo okudala kuqala ukuphela. Izinkolelo ezindala ziyalahlekelwa amandla azo. Ukwesaba kuphelelwa yizwi. Ngoba ukukhetha kweqiniso akuyona into evela engqondweni, kukubonakaliswa komphefumulo. Kukudlidliza okumsulwa kokuthi ngikulungele. Futhi lapho indalo ithola lelo sigqi, iyenza njalo ngaphandle kokungabaza. Wake waqaphela yini ukuthi ngezinye izikhathi kubonakala sengathi kukhona amandla angabonakali akuhudulela emuva, noma ngabe konke okungaphakathi kuwe kukhala ngokufuna ushintsho? Kufana nokungathi kukhona isithiyo esingabonakali esiphakathi kwesimo sakho samanje nendawo ofuna ukufinyelela kuyo. Uthatha isinyathelo esisodwa phambili bese kungazelelwe, kukhona okwenzekayo, ukwesaba kuyavela, ukungaqiniseki kuyanda, bese ubuyela lapho uqale khona. Lokhu akulona ibhadi futhi akukhona ukuntula ikhono. Lokhu ngamandla athulile ezindlela zokucabanga. Zisebenza njengezinhlelo ezifakwe engqondweni yakho engaphansi kokwazi, zikukhawulela ukuthi ukholwa ukuthi ungahamba ibanga elingakanani. Ziyizindlela zokucabanga ezitholakele, imithetho ephindaphindwe kaningi kangangokuthi isiphenduke imithetho engaphakathi. Ukuthola imali kunzima, impumelelo ingeyabambalwa, kufanele uhlupheke ukuze uphumelele. Zingaki zalezi zisho osewake wazizwa? Futhi okubi nakakhulu, zingaki izikhathi osewake wenza sengathi ziyiwo amaqiniso angenakuphikwa. Lezi zibonelo ziyizinsizwa zengqondo ozikhiphayo ungaziboni. Kufana nomculo wangemuva odlala njalo, noma ngabe ucabanga ukuthi uthule. Ungase umemezele, ngifuna ukuphumelela, kodwa uma isoftware yakho yangaphakathi iqhubeka nokuqinisekisa, angikufanele, isigqi sangempela umkhathi osithathayo esokwesaba, hayi esesifiso. Ngenxa yalesi sizathu, abantu abaningi abahlakaniphile, abanamakhono, nabazinikele bahlala bevaleleke emiphumeleni efanayo. Bashintsha imisebenzi, bathuthele emadolobheni, bashintshe ubudlelwane, kodwa bahlala ngaphakathi kwesigqi esifanayo sokudlidliza. Ngoba ukuboshwa kwangempela akukona okungaphandle, kungaphakathi kuwe. Ngiyakhumbula lapho ngiqala ukuthola inani lemali engangingakaze ngilicabange. Ngasuka emholweni omncane kakhulu womlilo, ngaba nomholo waminyaka yonke olinganiselwa kumadola angamakhulu amaningi ezinkulungwane. Futhi ngendlela exakile, ngaqala ukungazizwa ngikhululekile ngale ngokoqobo. Kukhona okungaphakathi kwami okungihlebeza, akufanele ube lapha. Lokhu kumane kuyithuba nje. Kuzophela maduze. Futhi yazi kwenzekani. Kwaqala ukwehla. Izinhlelo zami zaqumba phansi, amathuba anyamalala, namandla ami ehla kakhulu. Ngeso sikhathi ngangingaqondi, kodwa namuhla ngiyazi kahle ukuthi kwenzekani. Indlela yami endala yokucabanga yayingawugunyazi lowo mkhawulo omusha wempumelelo. Kwakufana nokungathi ingqondo yami engaphansi kokwazi ithi, buyela endaweni yakho yokulingana, lapho uzizwa uphephile khona. Inkinga ukuthi indawo yethu yokulingana ayivamile ukuba yindawo esifuna ukuba kuyo. Wake waqaphela yini ukuthi lapho kukhona okuhle okwenzekayo, ngezinye izikhathi kuvuka umuzwa wecala, njengokungathi awukufanele. Noma lapho kuvela ithuba elikhulu, ingqondo ihlele izizathu, anginaso isikhathi, anginaso isipiliyoni, kuthiwani uma kungaphumeleli. Konke lokhu kuyizindlela zokuzivikela zohlelo oludala. Indlela yokucabanga ifuna ukuvikela, kodwa empeleni ikugcina ukhawulelekile. Yadabuka esimweni lapho ukusinda kwakuyikona okukhulu umuntu ayengakufisela. Namuhla nokho okufisayo ukuphila ngokugcwele, hayi nje ukuba khona.
Ingqondo engaphansi kokwazi ayihlukanisi phakathi kokungokoqobo nokungacabangeki. Iqonda kuphela lokho okuphindaphindwa ngamandla omzwelo. Ngakho-ke, okuwukuphela kwendlela yokuphinda uhlele indlela yokucabanga ukuphindaphinda ngokwazi imicabango emisha egcwele umuzwa. Amagama angenamzwelo amane angumsindo, kodwa lapho uzwa lokho okuphumayo emlonyeni wakho, umzimba wakho wonke udlidliza ngokuvumelana neqiniso elisha. Yile ndlela inkolelo entsha esungulwa ngayo? Yile nto kanye engayenza. Ngosuku ngalunye, ngangibhala ngesandla imishwana enamandla, efana nokuthi nginothile futhi ngifanele konke ukuchichima. Kwakungekhona ngokubamba ngekhanda, kwakumayelana nokuzwa. Ekuqaleni, kwakubonakala kungavamile, kodwa kancane kancane, kukhona okungaphakathi kwami okwaqala ukushintsha. Wake wezwa ngomsihama. Wathola amadola angaphezu kwezigidi ezingama-40 walahlekelwa yikho konke. Hayi ngoba wayeyisiphukuphuku noma engenasibopho, kodwa ngoba indlela yakhe yokucabanga yayingakulungeli ukugcina ingcebo enjalo. Imali eningi ohlelweni lokudlidliza olungakulungeli ifana namanzi esitsheni esivuzayo, ahlali. Lokhu kwenzeka nsuku zonke, kubasubathi, abaculi, osomabhizinisi, abantu abajwayelekile. Bafinyelela okuningi ngokushesha okukhulu, kodwa bakulahlekelwe ngejubane elifanayo. Ngakolunye uhlangothi, kukhona labo abaqala kungekho lutho futhi bakhe ingcebo ehlala isikhathi eside, ngoba indlela yabo yokucabanga ivumelana nokuchichima. Akulona ibhadi, yisigqi. Cabanga ngakho, ungazifaka zonke izindlela, ubuke zonke izifundo, uphinde zonke iziqinisekiso emhlabeni, kodwa uma indlela yakho yangaphakathi iqhubeka nokukhipha ukuntula, akukho okushintshayo ngempela. Yingakho abanye abantu bethi, kodwa ngicabanga kahle kodwa kungenzeki. Impela, akusebenzi. Ngoba umcabango ungokwazi, kodwa ukudlidliza kuvela engqondweni engaphansi kokwazi. Futhi ingqondo engaphansi kokwazi elawulayo. Ushintsho lwangempela lwenzeka lapho wenza ingqondo yokwazi nengaphansi kokwazi zisebenze ndawonye, lapho umcabango omusha uguquka ube umuzwa omusha, futhi lowo muzwa uphindaphinda uze ube yisigqi sakho esisha. Ngakho-ke, inselelo imi kanje, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, thatha incwadi yokubhala ubhale izikhathi eziyishumi, ngokugxila nangemizwa, lo mushwana olandelayo. Ngibonga ngoba manje sengidonsa amathuba ahambisana nobuntu bami obusha bempumelelo. Ungamane ukubhale, kuzwe. Zibone ngeso lengqondo uphila leli qiniso. Cabanga ngomsindo, iphunga, ukuthinta, umuzwa wokuba kulesi simo esisha. Kwenze lokhu nsuku zonke. Ngoba ingqondo engaphansi kokwazi yamukela ngokuyiphindaphinda nangomzwelo. Futhi lapho uzwa kakhulu, ngokushesha uhlelo oludala luzoqala ukuncibilika. Iqiniso ukuthi akukho muntu ophunyuka endleleni yokucabanga angayiqapheli. Ukuqaphela yisinyathelo sokuqala. Okwesibili, ukuphinda uhlele. Awudingi ukuqeda lokho obuyikho, udinga nje ukuvuselela lokho oyikho. Kufana nokufaka uhlelo olusha lokusebenza engqondweni. Elidala lathi, sebenza kanzima ukuze ube nokuncane. Elisha liqinisekisa, sebenza ngenhloso ukuze wandise ngaphandle komkhawulo. Futhi lapho lolu hlelo olusha luzifakela, amathuba ayavela, iminyango iyavuleka, futhi impilo ibonakala iqondene nawe. Kodwa empeleni akukho kulokhu okuyimilingo. Kumane kuyisibuko sesimo sakho esisha sokudlidliza. Ngoba impilo, njalo, ngaphandle kokukhetha, ibuya nalokho okholwa ukuthi kungenzeka kuwe. Kunezindaba ezibonakala zisebenza kuphela ukuze ziveze iqiniso lendawo yonke, ukudlidliza kwangaphakathi kugcina noma kubhubhise konke okuzuza. Futhi lokhu akuyona nje inkolelo, kuwukubuka okumsulwa kwangokoqobo. Ngike ngabona abantu befika esiqongweni balahlekelwe yikho konke ngobusuku obubodwa, hayi ngoba umhlaba wabajezisa, kodwa ngoba amandla ayesekela impumelelo yabo ayengekho ezingeni elifanele. Cabanga ngoMike Tyson, isibonelo. Indoda engavamile, enobubi obumangazayo bomzimba kanye nethalente elamholela ekutholeni amadola angaphezu kwezigidi ezingama-400. Kodwa ngesikhathi esifanayo, ngaphakathi kwakhe, kwakukhona inkundla yokudlidliza egcwele intukuthelo, icala, nokuzibhubhisa.
Walwa hhayi kuphela nabaphikisi eringini, kodwa nakwizipoki zakhe zangaphakathi. Futhi lapho ukudlidliza kwangaphakathi kungahlelekile, akukho ngcebo ehlala izinzile. Imali, udumo, namandla amane aba izithuthukisi zokudideka okwakukhona kakade ngaphakathi kwakhe. Yingakho konke kwaqumba phansi. Kwakungelona ibhadi. Kwakuwukudlidliza. Indalo inembile kakhulu ukwenza amaphutha. Ayikuniki lokho okufisayo, kodwa lokho okukhiphayo. Ukuchichima kudinga ukuzwana, ukulingana, umuzwa wangaphakathi wokufaneleka. Lapho lo muzwa ungekho, ngisho nezimpumelelo ezinkulu ziba zokwesikhashana. Kungalesi sizathu abantu abaningi befinyelela into abahlala beyifisa futhi, namanje, bazwe ukungabi nalutho okujulile. Bathi, kodwa ngiphumelele, kungani ngisaziva ngingajabule? Impendulo ilele enkundleni yokudlidliza. Impumelelo yangaphandle ngaphandle kokwanda kwangaphakathi ayinakugcina. Kufana nokwakha isakhiwo eside kakhulu esisekelweni sesihlabathi. Ngakolunye uhlangothi, bheka abantu abafana no-Oprah Winfrey. Wazalelwa ebumpofu obukhulu kakhulu, ebhekana nokuhlukunyezwa, ukulahlwa, nokuntula. Akukho lutho endaweni yakhe olwalubonisa ukuthi wayezoba ngomunye wabesifazane abanamandla nabacebe kakhulu emhlabeni. Kodwa waqonda into abantu abaningi abangayinaki, iqiniso langaphandle limane liyisithombe sesigqi sangaphakathi. U-Oprah wadlidliza ngokubonga lapho kungekho sizathu sokubonga. Wadlidliza ngenhloso lapho konke okuzungezile kwakusho ukuthi ayikho indlela yokuphuma. Kwakungukudlidliza lokhu okwaqala ukubumba indawo yakhe, kudonsa abantu abafanele, izikhathi ezifanele, isikhathi esiqondile. Akazange ajaha impumelelo. Waba ngumuntu impumelelo ehlala imfuna ngokwemvelo. Futhi lokho yikona okwehlukanisa phakathi kokulahlekelwa nokugcina lokho okuzuza. Kuyisimo sokudlidliza okuhambisanayo. Cabanga ukuthi kangaki uke wabona umuntu ewina ilotho, bese eminyakeni embalwa kamuva ezithola esesimweni esibi kakhulu kunakuqala. Lokhu kwenzeka ngoba imali imane yenza kube kukhulu lokho osekukade kukulo umuntu. Uma kunokwesaba, ukungahleleki, intukuthelo, noma icala ngaphakathi, imali ikwenza konke kube kukhulu kakhulu. Kodwa uma kunothando, ukulingana, nenhloso ngaphakathi, imali nayo iyenza lezo zici zibe kukhulu. Ukudlidlizela kuyisisekelo esingabonakali sakho konke. Abaningi basacabanga ukuthi ingcebo imane nje iyisithelo somzamo. Umzamo ubalulekile ngokusobala, kodwa awuyona into eyinhloko. Umzamo ongenakuhambisana nokudlidlizela uholela kuphela ekukhathaleni. Umkhathi uphendula ekuhambisaneni, hayi ekuphoqeni. Lapho imicabango yakho, imizwa, nezenzo kuhambisana, konke kuqala ukugeleza ngokuzenzakalela. Akusekho ukungqubuzana, kuphela isiqondiso. Yilokhu okwenzekayo lapho usuke usuvumelana nesimo sakho sangempela sokuceba. Futhi okumangaza kakhulu ukuthi lokhu kungalinganiswa. Ucwaningo lwesayensi yobuchopho lukhombisa ukuthi imizwa efana nokubonga nothando ikhulisa ukuhambisana kwenhliziyo nobuchopho, kwakha inkambu yamandla kagesi ehleleke kahle emzimbeni. Lapho lokhu kwenzeka, ubuchopho bakho buba nobuqili, ingqondo yakho ibe nobuciko obukhulu, nezinqumo zakho zibe ezihambisana kakhudlwana. Lokhu akuyona into engokomoya engokwethiyori, isayensi yomzimba esetshenziswa kubuntu. Ushintsha ngokoqobo inkambu ekuzungezile lapho ushintsha inkambu engaphakathi kuwe. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangiqala ukumenywa ezinkulumweni zomhlaba wonke, futhi umcimbi ngamunye wawubonakala mkhulu kunoyedlule. Kwakumangalisa, kodwa ngesikhathi esifanayo, ngabona okungajwayelekile, izilaleli zazingaphenduli kokuqukethwe, kodwa kunalokho ekudlidlizeleni kwami. Kwakuyisimo engangikuso esathinta abantu. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ukuthi ukufundisa akukhona ukukhuluma kumayelana nokudlidlizela. Amagama amane nje ayindlela, amandla ngumlayezo. Futhi okufanayo kusebenza empumelelweni, imali imane nje iyithwala, kodwa ukudlidlizela ngumyalo. Wake waqaphela yini ukuthi abanye abantu bavele bakhiphe okuthile okuhlukile? Lapho bengena ekamelweni, kuba sengathi umoya uyashintsha. Wonke umuntu ufuna ukuba eduze kwabo, ukuzwa abakushoyo, ukufunda kubo.
Lokhu akuyona intshiseko yemvelo, kungukudlidlizela okukhona kuyo yonke indawo. Banenkambu yamandla enamandla kakhulu, ehambisana kakhulu nokuzethemba nokucaca, kangangokuthi konke okubazungezile kuyaphendula. Kungakho abanye abaholi bekhulisa izinkampani, abaculi bakhe imizamo, nosomabhizinisi bashintshe izimboni eziphelele. Badlidlizela okuthile abanye abakufisa kuphela. Manje, cabanga okuphambene, umuntu ogcwele ukwesaba, ukungabaza, nentukuthelo ozama ukwakha okukhulu. Ngisho noma benemithombo oxhumana nabo, nemibono, akukho okubonakala kuqhubeka. Imiphumela iyavela bese iyanyamalala, ukuxhumana kuyaqhekeka, amathuba ayanyamalala. Kumgomo ofanayo, ukudlidlizela akukusekeli lokho okungakahleleki ngaphakathi. Impumelelo uma ifika ngaphambi kokuhambisana iba umthwalo. Kodwa uma iza ngemuva kokwanda iguquka ibe ifa. Futhi lesi yisisekelo sakho konke engikwabelane ngakho kulo lonke uhambo lwami, akukhona okwenzayo, kumayelana nesimo okwenza ngaso. Ukudlidlizela ulimi oluthulile lomkhathi. Akufuni magama, izithembiso, noma izizathu. Kumane nje kuphendule. Ngakho, ngaphambi kokuxosha imiphumela, yima ubone. Yini ngempela oyidlidlizelayo njengamanje? Ukwesaba, ukulahlekelwa noma ukuzethemba kokwanda? Ngoba impendulo izofika, futhi iyohlala ifika ngendlela yesipiliyoni. Akukho okwenzeka ngengozi. Konke kungukuvumelana kokudlidlizela okusebenzayo. Kukhona isikhathi esibalulekile esiziveza kuwo wonke umuntu onquma ukuguquka ngokujulile. Yileso sikhathi lapho umkhathi uqala khona ukuhlola ukuqina kokudlidlizela kwakho okusha. Futhi cishe ngaso sonke isikhathi, lesi sivivinyo siza sifihlwe njengesiphithiphithi. Izinto zibonakala ziba zimbi, abantu bayazihlukanisa, amathuba ayanyamalala, bese uqala ukubuza, ngisendleleni efanele ngempela? Kodwa yilapho impela umdlalo wangempela uqala khona. Umkhathi awukujezisi, umane nje uhlole ukuthi ukholo lwakho luqinile ngokwanele yini ukuze lugcine izinga elisha olucelayo. Lapho ushintsha ngaphakathi, isimo sangaphambili sizama ukumelana. Sifuna ukukuhlehlisa, sifuna ukukhombisa ukuthi akukho okushintshile. Kungukudlidlizela okuhambisana nobuntu bakho bangaphambili. Futhi uma ngaleso sikhathi uphonsa ithawula, konke okwakuzoqala ukuhluma kubuyela emhlabathini. Kufana nembewu ephula ikhasi layo bese ihlangana nokumelana emhlabathini oqinile. Uma ihlehla, iyabhubha. Kodwa uma iqhubeka icindezela, ngisho ingaboni ukukhanya, ekugcineni iyavela bese ifinyelela elangeni. Yilokho okwenzekayo ngamandla okholo lwakho. Kudinga ukugcinwa ngisho nalapho konke kubonakala kuphambene nalokho okucelile. Ngakuhlangenwe nakho lokhu izikhathi ezingenakubalwa. Ngikhumbula isigaba lapho kwakubonakala sengathi konke kuyadilika. Amaphrojekthi ayebonakala eqinile avele adilika, abantu bazihlukanisa, futhi ngaqala ukuzibuza. Ingqondo yami yathi, bona, ubungaphosile. Lokhu akusebenzi. Kodwa okuthile ngaphakathi kwami kwasho okuphambene. Ngakhumbula umgomo, isiphithiphithi sihlala sihambulela izinga elisha lokuhleleka. Ngakho ngakhetha ukugcina ukudlidlizela. Futhi ngemuva kwesikhathi esifushane, izinto zaqala ukuhleleka kabusha ngendlela engangingasoze ngayihlela. Okwakubonakala ngathi ukulahlekelwa kwakumane nje kungukuhlanjululwa. Umkhathi wawususa konke okungasahambisani nefrequency entsha engangiyikhethile. Kangaki uke wezwa ukuthi usucishe waqhubeka, kodwa kwenzeka okungazelelwe okwakuhlehlisa. Izindleko ezingalindelekile, ukugula, ukunganaki, iphutha, ukubambezeleka. Bese kufika umcabango, bengikwazi, akukho okungisebenzelayo. Kodwa ongakuqapheli ukuthi lesi yisikhathi esinqumayo. Yilelo phuzu lapho umkhathi ubuza khona, uyikufuna ngempela lokhu? Uyakukholwa ngempela lokhu? Abantu abaningi bayehluleka lapha. Basichaza isivivinyo njengesibonakaliso sokuyeka, kanti empeleni kungubizo lokubambelela. Kukhona imfundiso yasendulo ethi, ngaphambi kokwanda, kuza ukucinana. Okusho ukuthi ngaphambi kokuba konke kwande, okuthile kudinga ukulungiswa. Imodeli ephelelwe yisikhathi izama ukuhlala,
kodwa ayikwazi ukwabelana ngesikhala nentsha. Kungakho lapho uqala ukudlidlizela ingcebo, kungase kubonakale sengathi imithombo iyancipha. Lapho uqala ukudlidlizela ukuzethemba, abantu abathile bayahoxa. Lapho uqala ukudlidlizela inhloso, umsebenzi omdala uba ongenakubekezelelwa. Futhi lokho kuyakwesabisa, ngiyazi. Kodwa kuyisibonakaliso esihle. Kuwubufakazi bokuthi inkambu iyanyakaza. Amandla anembile. Akangabazi, akaphosisi, akakhohlisi. Aphendula kuphela kulokho okuhambisanayo. Futhi ukuhambisana yikhono lakho lokugcina ukudlidlizela ngisho nalapho kungekho bufakazi. Ukholo akukhona ukuthemba lapho izinto zihamba kahle. Ukholo kumayelana nokugcina imvamisa lapho kuphakama izinkinga. Kumayelana nokuphatha ukumamatheka lapho ukwesaba kuzama ukubusa. Kungukubonisa ukubonga ngisho ungayiboni imiphumela. Kungukuqhubeka nokuhlwanyela ngisho ungaboni amahlumela. Ngikhumbula umfundi owafika kimi ethi, "Bob, ngenze konke ongitshele khona. Ngibonise ngamehlo engqondo, ngizwe, ngabhala, ngabonga, kodwa akukho okubonakalayo." Ngabuza, "Sekungakanani wenza lo msebenzi?" Waphendula, "Izinyanga ezimbili." Ngamamatheka kancane ngathi, "Ngakho uhlwanyele imbewu ezinsukwini ezingama-60 ezedlule futhi usuvele uyayimba ngoba awukayiboni ihluma." Wathula. Ngiqhubeka, "Izimbali ziqhakaza kuphela lapho umfuyi wethemba isigqi semvelo." Ukudlidlizela kusebenza ngendlela efanayo. Akukhona ukushesha okuletha imiphumela, kungukumelana. Umkhathi uvulekile, kodwa unembile. Awukuniki okufunayo lapho ukufuna khona, kodwa lapho ukudlidlizela kwakho kuhambisana. Kungakho lapho uqala ukushintsha, izivivinyo ziyafika. Azifiki ukukujezisa, zifika ukucwengisa. Zisusa okuguquguqukayo, okungahambisani, okusaphuma ukwesaba. Futhi uma uhlala uqinile, kwenzeka okumangalisayo, ukuphikiswa kuguquka kube ukusunduza. Okwakukubambile manje kukusunduza phambili. Ngivame ukuthi izivivinyo zifana nokuhlolwa okuyisinqumo ngaphambi kokuthweswa iziqu. Zivela kuphela lapho usucishe waqhubekela phambili. Impilo ayiwachithi amandla ihlola labo abangakalungi. Ngakho uma uzwa sengathi konke kuyadilika, mhlawumbe akukhona ukuphela. Mhlawumbe kungukusa kwesigaba sakho esisha. Phefumula ngokujulile futhi ukholwe. Amandla owagcinayo ngesikhathi sobunzima anquma uhlobo lwelanga oluyokhanya ngemuva. Kulula ukugcina ukudlidlizela kwakho lapho isimo sisihle. Kunzima ukukugcina lapho izinto zidilika. Kodwa yilapho impela uba umklami. Ngoba umdali akaphenduli ezenzakalweni, uyazibumba kabusha. Futhi njalo uma ukhetha ukukholwa phakathi kokungaqiniseki, ukudlidlizela phakathi kokudideka, ukubonga phakathi kokushoda, umkhathi ubhalisa, ulungile. Bese kuthi-ke, okwakubonakala ngathi isithiyo kuguquke kube indlela. Akukho okwenzeka ngengozi. Sonke isithiyo esibonakalayo siyithuba elifihliwe, futhi inselelo ngayinye iyithuba lokubonisa umkhathi, nakwena uqobo, ukuthi awusenawo umuntu owawuyena. Mhlawumbe umuntu osondelene nawe, umngane osebenza naye, ilungu lomndeni, umuntu ozizwa ekhathele noma ebambekile, udinga ukuzwa lo myalezo njengamanje. Kungakho kufanele uwabelane ngalokhu nabo. Unethuba lokuba yisitsha umkhathi osikhethile ukuletha umbono omusha kumuntu. Ngiyabonga ngobukhona bakho, nangokuzinika isikhathi sokwandisa ukuqonda namandla akho. Hlala uxhumene, njengoba sizocwila ngokujulile kulolu hambo lokukhula nokuqonda ngokulandelayo. Ngilindele ukuqhubeka kobukhona bakho.